Hayi. Yabo mangibhala umlambo omunye kubhala ngalamagama brown yabo mo tourist attraction. Ubona ngamagama brown emlambo omunye. Emlambo omunye. Makwenziwa ngebhodi eli brown. Usuke Tourist attraction. Yebo. Lalela ixoxele. Yebo. Ngingakabingeleli abalaleli. Ake ngitshela usomnandi la ekhona. Somnandi ngicela ulunge mfowethu. Khekhele inyosi ngicela ulunge mhla ka number 4. Yebo mhla ka 13 noma mhla ka 14 ngizokunika idate engqo mfowethu. Siyongena phakathi kuma SAFTA. Inominate ingoni yomsamo as the best education program. Ngifuna siyicule mfana siyawina noma siwini siyayicula kodwa sitshela mina ngishonephi ithonga lami usuka nini Mathobe holo wena usuka wathi sokuma dudu so madudu noma zamo zonke zombili phakathi garagada mama wakho izindaba ezimnandi lezi yaqala la ingoni yomsamo ya nominatewa cha kwangahamba kahle yebo ngangiqala ukushawa insizwa mina ngishawa insizwa mina kodwa kuloku inominate as the best education program. Wow. Best education program. Siyabonga kubalaleli. Sengiyathola futhi nalabo. Siyabonga kukhoza abaphathi. Siyabonga. Ngoba iqalela kanti nala futhi kuthiwa weekly number 1 kuma downloading podcast. Kahle. Kodwa ihambisana ne tea time. Ihambisana nokuthi isihloko esithini. Kube mnandi kube nje ya. Suka manje siyangena emlambo omunye siyabonga mama Khoza. Kodwa okukhulu kakhulu hayi ukuthi mina ngizincoma mina abelaphi bendabuko okuyibona ngifuna ukuphakamisa lo msebenzi. Yebo. Ngifuna lo msebenzi ngelinye ilanga unconywe, utuswe. Njengoba ngizohamba ngigijima ama university wonke phesheya ila ngizobe ngicula khona ngisho we have traditional healers in South Africa. Who are like Jesus Christ. Kahle. Ngizoxoxela uJesu ukuthi uyelapha kanjani. Ngilapho namhlanje angidlali. Kahle wena. Abe, ithi sidlulela. Uyakhumbula sikhuluma ngomfana owathi ngikamngcwabuyise. Uyangcwatshwa namhlanje. Kahle wena. Ngafonela ubaba umncwango, ngicela simbo uyamazi, ubaba umncwango ophethe lapha kwa Home Affairs. Ngathi baba nangumfana kanalo ipasi, ngicela ulekele. Ngamfonela nomfana. Owengenalo ipasi okukhulu. Ngaphandle kokudinwa. Ngaphandle kokudinwa nje. Kodwa namhlanje uyangcwatshwa kungenelele uHome Affairs ubaba umncwango uhambe yena wayangqo eyisikhulu wathi I'm going down phansi wayangqo kwase ngenelela isibiya funerals naye yathi ngizonikela uyangcwatshwa ubaba namhlanje siyabonga mama Khoza osotobe siyabonga yilento engisho mama Khoza yabona la kuhulumeni khona abantu abazinikela khona abanye bangazinikele okubika into kubundandanda nje ubika imigwaqo ubike lokhu kungenzeki lutho yabona ngikhuluma nje manje sihamba kuhlafahlafa thina umgwaqo ku D73 kuyahlafazela sengize ngathengile ngicruise yes uyazo medini wenze njani alright hey ngoba sefana ngiyibeke sefana ngiyibeke lezi imfusha ngasabe fosho ihamba iqhuzuka imoto phela ama shock ups fake land cruiser phansi bhampe kuyele amen asibingelele sijabulile namhlanje sithokozile balali bokhozi usihle nosihle noma umkhoza la sikhona sisonke la kumnandi kunjalo mama Khoza kunencwadi la engithanda ukuthi ngathi abantu bangayifunda ethi Jesus as a healer. Okay. Incwadi lena ebhalwe uRozonzayi. Bese bakhona ethi Jesus the medicine man. Wow. Ukwelapha kaJesu. Uyabona nje ngangena esihlokweni mama Khoza. Uyabona uJesu lana ngizothatha kumbalwa. Kukhona yabona mawuya lapha ku Mateyu 9 verse 14 uye ku Mark 1 verse 30 uye lapha ku Luke 4 verse 30. Bakhuluma lapha elapha umkhwekazi kaPeter. Wamlapha kanjani ngiya elapha amadimoni lapha yana kuyaqhama ku Mark 1 verse 34 nango silephelo lapha yana elapha futhi nakhona ku verse 8 ku Mateyu Mateyu 8 verse 2 phinde futhi lapha ku Luke 5 verse 12 kuningi mama Khoza nango lapha na elapha umuntu wesifazane wenkinga yokopha kulapha yana ku Mark 9 verse 20 kube lapha ku Luke 5 verse 25 no John 8 verse 45 kuningi mama Khoza kukhona futhi lapha khona indoda engaboni uyakubalula lapha uJohn bani 5 kusuka ku verse 2 kuya ku verse kuningi mama Khoza kodwa bangakuthola kahle kakhulu kule ncwadi engifuna kuningi more than 100 ohleli phansi athi sukuma uthatha induku yakho uhamba yebo yini ngikhulume kanje mama Khoza isihloko sami sanamhlanje sithi ukwelapha kwesintu noma kwendabuko kuncike kakhulu kwisintu namasiko futhi kunezinto eziye zivele bese sithi amabomu ake ngenze isibonelo ake ngithi njengoba ngihleli la kulesihlalo sekuyathukeka angisakwazi ukusukuma
hawu uba Mkhize kusasukumeki kodwa zangaginqeke namoto zangashawe ilutho sengihlala ku wheelchair njalo baningi abantu abanjalo mamakhoza wahlala kanje bamkhize ngavele ngahlala kanje usiyahamba kusiyogcaba akufanele kunabantu mamakhoza athi umuntu ngihlushwa amehlo hawu avaleke nina amehlo avaleke ngo2024 sengihamba odokotela sengihlulekile nanka amehlo avalekile yebo omunye asha uhlangothi ugcabe wenzeni wenze konke luzithulele uhlangothi lukushaya yila sikhule khona sithi khona kukhona into okuthiwe yamabomu yamabomu ngizama ukuthini kubalaleli namhlanje ngizama ukuthi funa sigade into okuthiwa eyamabomu uma ekhaya ushawa into bheka kuqala ukuthi konakalephi uma ubheka laphana omunye wababhali uKaweri ePelagio waseKenya uma ekhuluma ngezifo ekuyizona ezihlupha kakhulu uthi kukhona izifo ezisuswa imoya emibi evil spirits kukhona izifo ezikhozwa izono zethu amacala ethu ngamanye amazwi ugule icala lakho wena onile kube khona izifo ezenziwa abantu ukuthakatha mhlawumbe ukuthakathwa mhlawumbe njalo njalo bese kuba khona lezi ezijwayelekile natural bese kuba khona izifo ezithinta umuntu ngokomlando wakubo ngithe mangena le reception kunonkosazana lapha mhlawumbe umbonile la ngaphambili enweleni zakhe unengwevu yonke la ngaphambili ayikho kodwa ekhanda ila ngaphambili kuphela usebenza la usebenza la ekhaya okay sengithi mina wentombi umabani useyasho umabani ngathi milalela ubani kini futhi nje uthi ubaba ngadanki ngathi hamba ubuza ubaba ukuthi ubani kini owaye nje futhi kwakunekhehla elalinjalo kwase kuza kubaba kwase kuza kuyena kunjani ikhabazela unengwevu la ngaphambili hayi wena ngathi ungalinga ufake lento efakwa abantu besifazane oma wigi nani yonke umuhlu nje ungayisithi lento so ifa lakini angayidayi futhi no ifa lakini leli eninikwe lona kodwa manje nako kubhlungu Nkosi yami ngeke ugane hawu khabazela wayishintsha manje ngoba uzohamba nalento hawu uzohamba nayo lento kunekhehla elingafuni ukuthi uhambe nalento cha ngimtshela iqiniso hawu kunekhehla elingafuni uhambe nalento belingahlali ngani kumfana cha uyabona ke usubuza umuntu oronke lihlalele nentombazaneni so ngizama ukuthi umfana at least uyena oganayo akagana angithi mama akhoza lento oganwayo akubona bonke abantu besifazana abadalela ukugana khona umuntu wesifazana okuthathwa iwealth ibekwe kuyena ingcebo bese ungagani ngoba uwena oyovusa leyo ngcebo kulomndeni kodwa athi ngconyana musunolwazana sekukhona ukukhanyisela angithi kona lokho esikwenza isikushumayezayo yebo angithi yebo so asiphumeke lapho ngifuna ukubuyela la ke mama akhoza kwisihloko sethu sokuthi ukwelapha kwethu kuncike kwisintu amasiko nomlando now baningi abantu bafika emlambo omunye Nkosi yami beqhutshwa ngama wheelchair ngakhuluma ngelinye isonto umama owayesehlale for 12 years kwi wheelchair ngoba wanqaba ukuthatha umsebenzi abadala wakuvuma futhi lokho nganqaba impela akhabazela anguthathanga kodwa wanele wafika emlambo omunye wenzisa kwenziwa sathi ashweleza uthenga shweleza wasukuma wahamba kwasekuthiwa hamba manje uye kunyazi liyogcoba ngamafutha waya kunyazi namhlanje uyahamba umqema baki esegcabe wagcaba ufuna ngithi amen Nkosi yami sidlule lapha mama Khoza ngizama ukuthini la ukuthi sikhula emindenini eminingi bekuvela izinto bese kuthiwa ayi into kasibani namabomu lento lena emvelela ingoba kwenze ukuthi nokuthi uqhamuka umuntu mama Khoza uthi baba Mkhize ngihambile ngadla igobongo babili ngidlila igobongo kodwa kubhlungu nganele ngalidla igobongo washo ugobela wangena esibhedlela wagula kwaqhuma iappendix yini hayi inkinga le yini kuchaza ukuthini lo wamnika igobongo wayemnikani into ayingayifuni lo okulo ayimnikeza awangilahla angibeke kanje leza bizwana ziyangilahla nongumnini yonke kulungile mina nginika wena ufika kumina ngithi ufika uphethwe ilesalukwazi asithi lesalukwazi kwakumadlulumba phethwe kokumadlulumba ukokumadlulumba kafune egobongo
ugogo uMadlulumba ufuna lento ayifuna mina sengikunika igobo ugogo uMadlulumba uzobuya azoshaya mina ngingene esibhedlela ngishaya wena ngoba mina ngiyamona ilento ebesikhuluma ngayo ngesonto edlule ukuthi sithwasisa abantu kungafanele sibathwasise sibanika impande ongefanele ngabe sibanika yona so ke sibhekene nezinto ezikanjela mama Khoza sibhekene okuqala nezinto ezishayayo uthola ukuthi uyagula usuhamba usudelile awulapheki into yamabomu uhamba usudelile amehla wavuleka valekile usuhamba usudelile uhleli phansi akusukumeki azange washayiswa imoto azange kwenzeka lutho nithi nizokwenza umsebenzi niwenze umsebenzi nihlaba inko nithi niqeda nje ukwenza kube ginqika imoto nabantu basekhaya senithi nithakathiwe kanti kukhona la nigeje khona ekhavuzela sewuze kuyasabeka abantu bebahamba njengemindeni ngoba engathi sebehamba ngokuhlukana ngoba asazi manje kuphi okuzokwenzeka inkinga nazi la ikhona mama Khoza inkinga ilento engifuna engene kuyona namhlanje ukuthi ake singene kuloko ukuthi ukugula kwethu isikhathi esiningi kwenziwa amacala ethu awasinze uma ubaba noma bashiya benza amacala athile kungenza ngangishayi mina kodwa shaya ingane zami abazukulu kusho iBhayibheli lithi izono zawo yise ziyakuwela nakho hey ukuqala lokho manje uthola ukuthi mina kukhona engikwenzile mina bese kubuya kuzoshaya ingane zami so kufanele mina ngamukela ukuthi ngitshela ingane zabantu abami kukhona engakwenza mina oku 1 2 3 lento yokufihla kuthiwa hlala phezulu kwemfihlo khona omunye kade ngishayela ucinga ngingamphenduli ngithe ngizomfonela mase ngibuya ngathi mamkhizi ngizomfonela mase ngibuya ekhosini uthi baba umkhisi lapha kanjani lento basesitholile ugogo wayethwele so manje sesithole saqeda ugogo wayethwele ufikile ugogo ngephupho futhi washo ukuthi wayethwele ucela simlekelele ngoba kekhe emndenini manje nikwazi kumbuza ugogo ukuthi gogo wawuthwalelani so fanele alungise ugogo ukuthi wayethwele yilezi izinto esiphila nazo kufana nokuthi umuntu menza into mama Khoza ubobheka uma umuntu menza into Nkosi yami omunye ungamdabukela kanti akazenzi wenziwa ilesi simo aphezukwaso esizono kumbe amacala obaba omkhulu bakhe omlando kumbe amacala akhe yena qobo lwakhe ngidlule kuloko bese ngiza la kulokho ukuthi caused by people uma uthi kwenziwa abantu kukabili uyazi kukhona ukuthi ngihlupheke ngishayeke mina ngendlela enginenhliziyo ehlala ibophe ngayo ngendlela enginenhliziyo embi ngayo ngendlela enginenhliziyo ngokuthi abanye abantu ngingabacabanga ibugombela kwesami kube luthi makubuza uphethwe intwa into zabantu bese sonke siyaneliseka uyabona lento ngifuna siyibuka hayi emndenini kuphela ngicela siyibuke ezweni lonke singangeni ipolitiki sibe singena kodwa sibuke ezweni lokho kwenzekani ezweni obani abasebuholini who are in leadership kwenzekani kwenziwa anikwazi ukuthi mama Khoza kade numndeni naluyimpi nayinqoba sengixabana nodwa ningane zandawonye caused by people sengixabana nodwa manje ifuthi lo uvana ube noshevu kakhulu kugezeni lokuxabana nodwa ngoba ngeke kuze kulunge lutho ningakakuhlambululi lokuxabana konodwa noze nigeze qala bese ngidlula lapho bese kuba khona lokuthiwa caused by evil spirits ikhona imoya emibi singakuphikisi lokho imimoya emibi kanjani na imimoya yabantu abahamba bengcolile begangile njengogogo ohamba ethwele abantu ababethakala khona umuntu uyabona khona oyengibuza ukuthi kwenziwa yini imkhize wonke amathwasa mesethwasile umuthi oqala awufundayo ukuthakatha ngithi mina kusho ukuthi azigezwanga ikhwama zakubo kwenye inkathi kwakunesalukwazi noma ikhehla elalithakatha kube lingahlanjululwanga sokubuya ngawe ngamanje ngoba suthwasa uyabona lento ngoba ukwelapha kahle hle ingakho ngiqale ngoJesu uJesu la mawufunda ngokwelapha kaJesu uJesu kunezinto ayengazisebenzisa akukho la sithinta khona umuthi akukho la thinta khona inhlanga kodwa kuthiwa wekuthinta ngesandla noma akhuluma amazwi njengokuthandazela kumbe akuthele ngamanzi uphile
uyayibona leyo so ke angisho ukuthi asifane nayo kwakuyisiphiwo sakhe kwakuyisabelo sakhe kodwa ke okufanele nathi sabe sibheke izini ngempela izabelo zethu kulokwelapha na so lokho ke kuthiwe ke manje ke uthola ukuthi abantu sesixubana sodwa it is that evil spirit ile mimoya emibi esibuya manje ingakho yabona nje mawuya lapha kuthiwa khona lapha uJesu yithi ngibone la lapha khona many demons mawuya lapha ku Mark 1 verse 34 kuphinde futhi nathi kuthiwa the multitudes izinto ayizilapha eziningi ezinama-demon kulapha kubani kuMateyu kunalapha kubani kuMark futhi kuphinde futhi nangiya ethi elapha futhi lapha yana ubani nathi indoda eneminyaka u38 eyayithakatha so uya kuphi uya lapha kuJohn bani John 5 verse 2 kuya ku verse 18 yeah uyabona le nto le those are evil spirits we keep imimoya emibi so nathi sishawa iyasishaya imoya emibi kodwa igadi imoya emibi khona imoya emibi esuka kuwena wena unemoya emibi wena qobo lwakho kumbe wena qobo lwakho umoya omubi bese ukhala ngabanye abantu okay sure ukuthi umuntu unomoya omubi umuntu menza into ezixakile yebo funa sigade leyo nto bese ngidlula lapha bese bakhona ukugula okuthintwa ke ngizothi natural causes imvelo imvelo kube khona izifo ezithile ezivela ezisiguda yilezi zifo ke mama akhoza ezikwazi ukulapheka ngempande ngemithi njengoba ubona oCovid kufunwe kubone o-foot and mouth disease enkomeni kufuna imithi yakhona o-cancer kufuna imithi yakhona yiloku okukhozwa ama-scientist afuna ukuthi lana singalapha kanjani bese bakhona ke lokho engifuna ukusho ke futhi manje ke kwani individual kwakho ke wena qobo lwakho ukuthi uyazi wena ukuthi uma inkinga isuso wena iyozilasho wena uma futhi inkinga idalwe wena emphakathini noma emndenini othile iyozilasho wena ngokungaxolisi kwakho kwamakhelwane kumbe wena amakhelwane ngokuzonda umkhizi umkhulume kabi uzohlupheka amakhelwane uyoziyoxolisa kumkhize kuyimanxa kwenzakalani izinto zehla yabo lonto angene la kwenzeka isimanga ngoDisemba qala iviki uyakhumbula ukuthi ene ngizomusho nje lo mfana ngufana nendoda ngimini Lujen Manqele kwaba khona ungezwani ini kodwa ngongabona ayixabana wafona wathi baba you are my dad when mina I'm your son baba ngicela sikhulume ngathula ngathi uthini lo mfana uthi ngubaba yena uyindodana ngathi wosa izolo kwakuthinta lo yebo izolo besinayo wathi baba ngizozendlala hayi ukuthi baba ngoba ngithi ngangonile khona la singabonanga khona vele indodana nobaba khamba kuhiliziswana ngathi mfana wami uyazi nje busuzile umuntu obezosala neqali mina as a father baningi obaba ethi ngani siguqe ngedolo phansi ithi ngiyaxolisa baba angalemukeli which is wrong angithi uyabona laphana indodana yolahleka yakhumbula nansa ibuya futhi ngithi wayixolela uyise wayamukela izinto ezifana lezi mama akhoza ofanele sizikhulume nokuthi fanele siziqonde ngiqonda ukuthini ke namhlanje balaleli umkhizi uqonda ukuthi ugade ekuguleni kwakho naseinkingeni zakho ukuthi kusukapi ungavela ugxuma uhlale uyongena ethempelini uba ngumsindo umemeze uthandaze uye kumveli inqangi ubulaza iqiniso kuqaphansi uthi baba uNkulunkulu Jehova uNkulunkulu sebawoti yimina onile uma mkhoza ngixokize kakhulu ngaye ngambiza ngawo ibhicongo ngiyaxolisa kuyena nasemathongweni akubo cela ungithethelele baba Jehova uyokuthethelela uNkulunkulu ususho lokho engazuthi manje imuntu mhlawumbe uma mkhoza azwanga kodwa uhamba wabhala noma wabhala kodwa kusele nawo awungiyakuza uthi noma uya kohlola ufika ungena esigodlweni uthi khabazela cha mkhize lalela mfowethu angifuni qamba manga ngayibulala ingane yami ngathwala ngayo mkhize ungeza kanjani noma mkhize ukuthi nokuthi asingaqashi nokukhuluma nje indaba oyisho ukuthi ukhuluma mhlambe lo muntu okhuluma ngayo umaza amadlozi okubo noma uJehova umthanda kanani ukuthi kuwena kuzokusha engasho ngolutho lokhulume ngaye uthi nomnaphaza umnaphaze uthi uJesu uma niyogcina imithetho yami nekababa osezulwini mina nobaba siyohlala kuwena mina ngikuthi
asithatha umthetho owodwa thanda umakhelwane wakho njengoba uzithanda uma mina Vivi Omkhize ngithanda umakhelwane njengoba ngizithanda uhlela uJehova kumina benobani benondodana wakhe nethongo lami lihleli kumina ingakho mina noma ikuphi la ngihamba khona ongibingelela ngihlala ngiphamisa izandla anginaqhuba nginalutho anginamsebenzi anginandaba kodwa ngiyakhala ngengikhala ngakho uthi awuphela ngisizeni bantu benkosi nanku umgwaqo ubhidlika sengaze ngikodwa Nkosi yami neemoto zihambe zihlibuka siyabonga bathi mnandi ukuthi lokhu uhlanganisa manje kanti namhlanje isabelo zimali ngathi usha itiming yakhe lapho ekutheni nithi kancane nje igwaqazi uyazi mama wakhoza ukuthatha umgwaqo osuka empangeni uyoconnecta phezulu laphana ngisale ndaba uzokushala umgwaqo uphuma eshoko awuyadabukisa khona omunye kaNongoma uhamba kuona 1 hour uyadabukisa u-D73 lo wethu mama wakhoza njengoba ngisho angidlali sengize ngale ngathenga iLand Cruiser ngiyakuzwa khabazela ngoba phela lezi nje budu angithatha ivale egarage ngihambe nginkuzimala umgwaqo ama truck sesibike sidelila kwenzeke lutho ngima lapho nje ake sibhekeke isabelo zimali kodwa engizama ukusho kwashiya nalo abalaleli nanti balalele asinazi inkinga inkinga esinazo ake sizibheke phakathi kwama evil spirits ake sizibheke phakathi kwezone esinazo ake sizibheke phakathi kwethu sabantu ake sizibheke emlandweni ake sizibheke kwimvelo ake sizibheke kithina bese siba neqiniso bese siyalungisa inombolo khabazela zilula nombolo 0100075294/5 033 342 3945 010 badi 5294/5 bese 087 1100 lewa ikhumbula umva le yathusa khabazela ngonomsamo nominated mhla ka13 no14 uyozwa wena best program educational program nazo khabazela Jabulu Jule ngo9 kuya ku12 uhleli no Lady D ku Khosi FM.